egameni lesilo samaZulu inkosi yohlanga uMisuzulu kaZwelithini kanye nomhlangano wabantwana obulaphana ondini ngolwesihlanu zing-29 July 2022 ngifisa ukumemezela ukuthi kunqunywe ukuthi iSilo singeniswe esibayeni ngokweSiko lesiZulu. Esibayeni sasesigodlweni sakwakhangela amankengane ngomgqibelo zingamashumi 20th August 2022. Lokhu kwenziwe nje kuphela wakufezwe elinye nje lamasiko esizwe sikaZulu. Leli siko engalibona kanye mina siqu ngesikhathi kungeniswa ingonyama uCyprian Nyangezizwe phekuzulu kaSolomon kaDinizulu kwaDlamahlahla kwango-1954. iSilo uBhekuzulu sahlala esihlalweni ngonyaka 1948 kade sabekwa. Kwenziwa iSilo uBhekuzulu sesikade sahlala kudala esihlalweni njengoba nakho namanje umzukulu waso osesihlalweni usowabekwa njengoba nomongameli welizwe asamemezela waze wakukhipha lokho ephephabhukwini leyimemezelo zomthetho kahulumeni ebusa lelizwe ebizwa phecelezi ngokuthi i-Government Gazette. iSilo esikhothemeyo inkosi yohlanga uGudluZwelithini kaBhekuzulu akazange angeniswe esibayeni, futhi akukaze kube indaba egudwini lokho ukuthi akangeniswanga ngani esibayeni nokuthi khona yini washodayo. Ukukhishwa kwesitifiketi ngumengameli uRamaphosa yikugcwalisa nje lokho nje okushiwo ekushicileni komthetho ophaswe iPhalamende ophethe indaba zamakhosi oswela kings namakhosi amakhoyisana. Lo umcimbi ongena kweSilo esibayeni ubhekeke ukuthi uthanyelwe indlunkulu kumele ngisendlunkulu namakhosi. Nokho kufanele ngigcizelele ukuthi noma nobani-ke omunye ofisa ukwethamela lo mkhosi ukhululekile ukwenza lokho nxa efisa ukuya. Kuzomenyezelwa kulezi insuku ey'sele ukuthi lo msebenzi uyoqhutshwa kanjani ukuze kuqinisekiswe ukuthi uhamba kahle ngendlela ehlelekileyo ngenabuhiqi nengenangxoviya. Okwamanje isimemezelo yilesi esengisishilo ukuthi iSilo siyongena esibayeni ngomhla ka-20 August 2022. Usuku lokuza kwamangameli uzonikeza iSilo isitifiketi liyomenyezelwa ngesinye isikhathi. Okwamanje akukho lusuku olukhona futhi akukho okujahiwelo ngalo. Ngoba kwakhulunywa ukuthi kuceliwe ukuthi kube khona izinto ezilungiswayo eziqondiswayo kwavunyelwana phakathi kwethu nengwenyama eSwatini, inkosi uMswati wesithathu. Kwavunyelwana futhi ngamtshena futhi nomhlonishwa uRamaphosa ukuthi wathi naye usiyozwa ngathi. Lezo memezelo ebengifisa ukuyikhipha ukuthi-ke awuphele umbuzo ukuthi kunini umengameli uyofika nini uyoletheleni isitifiketi. iSilo sesisesihlalweni saso sesibekiwe siyinkosi. Alinile akho mdaka ojahiweyo ngalokho. Ngiyabonga.